Wengane zakwethu, ngicela impela ukuthi sibonisane ngokuyikhona ngokuyiqiniso kwangempela. Ngisho ukuthi lento enithi niyayifuna kimi lesitele nithi ngicela nginidlalele sona. Nisasithanda, nisasidinga ngempela ngisho ngoba phela elami iphimbo alinqabile. Kodwa nje ukuthi ngoba nami phela ngifuna ukudlala lento esiyidlalwa manje, ngingale ngihlehlele emva ngisuke ngiyidlalela nje nani la ko TikTok nginikhumbuza ukuthi kwake kanje. Kodwa mangabe nithi niyasifuna phela ngisanganidlalela sona mangabe nizosisupport. Angeke sesingixaka. Angithi yabona nje mangabe ngizothi wesithathu lona enginayo usethanda ukungidina naye ngiyoka nangifike phi kanti. Wesithathu lona enginayo usethanda ukungicika naye ngiyoka nangifike phi kanti. Wena kuzwayo nenhlanhla waphiwa isiniki sentombi sizwa wena. Wena kuzwayo nenhlanhla waphiwa isiphukuphuku sentombi sizwa wena. Phela wami uhlakaniphe kakhulu, uyitshela ukuthi ufunde kakhulu. Ngisho ngoba wami uhlakaniphe kakhulu, uyitshela ukuthi ufunde kakhulu. Ukube yashintshana bengizokunika lona wami ngithathe wakho ngakena yomusa. Ukube yashintshana bengizokunika lona wami ngithathe wakho ngimakhele umuzi ekhaya. Uziphethe kahle mngakho uthi indaba usafike ekhaya. Lapha azojwayela kahlela umamezala. Ngisho ukuthi nizasifuna leso sitayela. Phela necomposer ngeke iziyale ngoba nami vele ngiyasithanda kodwa ngishawa lento yokuthi isikhathi sesidlulile kodwa manithi niyasifuna siculela nina mina ngingakwenza nini kufunayo konke.